Lencwadi ibhalwe ngosiqiniseko The Prince, isihloko sawo sithi Nondumiso, kanti leli ikhasi lesine, isihloko sayo sithi Mphemba. Engabe ukhukhusi uyapha ubheka ibhluku eliyawa neshwapha nesiqoqoqoqo shemula umsuzu. Yinto egodle lapha. Wemthetho wena. Musukubaleka. Kumemeza uMazondi engena ngomnyango wasekhishini ebona umyeni wakhe exugela embalekela, abeke phansi oShekhasi abaphethe uMazondi ebese hubha umthetho. Hawu, leli khehla ntinjani? Usungaze ubaleke nje netiye noqoqo lesinkwe esibrown. Nakhona yini ngempela? Ahlale phansi umthetho kusofa lonohlala umuntu oyedwa ashwabadela isinkwa ngokusheshsha asiphonse emlonyeni asigwinyi simbinda zama uphuza iti elimshisi. Kodwa umthetho wenzani? Awubheka usuzushiswa yiti. Uphangelani ngempela? Wona Sigqemeza, awumenzele ngani umkhulu wakhe iti? Ebhekise kumfanyana owabe egqolozela umabonakude kumzibe lokumfana adina uMazondi aqalaze into yokujikijela abona isicathulo sikamthethwa onyaweni ngesakahla bamba unyawo likaMthethwa akhipha isicathulo ajikijela uSigqemeza athuka uSigqemeza. Hawu gogo, nyawo gogo kwani? Awuzi ukuthi ngiyakuthuma gogo? Hamba okha amanzi uthelela umkhulu wakhe etiyeni ukuze lizophola. Nxese wena Nyambozo. Hawu, kodwa ngempela noNyambozo uphangelani ngempela? Buku usuzuyaqweqa uzofa uma ungabhekile. Habe, bona abantu nje bona bebezothini umthethwa wonke esebulawa uqoqo lesinkwa. Shesha wona ngane mani, awusheshe. uMazondi ahlikihle umthethwa emhlane ebese yohlala kusofa ongaphesheya. Wena uyodela ngoba sengithi qhuma phansi. Kunini nje? Uhambile. Sengizongikhumana nesinkwa wena ubuyi. Kuphendula umthetho nesinke emlonyeni elokho ephephethe itiye. Kuqhamuke lokho kumfanyana uSigqemeza namanzi afike wathele etiyeni likaMthetho. Ahwibile itiye umthetho. Wesigqemeza, uyabona labo plastic engifike nabo? Hamba ubavule ubeke impahla ngendlela yakhona ebese ubasa istofu uthatha ibhodwe leli elikhulu ebese ukha inkomisho ezintathu zelayisi ufake ebhodweni ebese ubeka estofini. Hamba ke khehla likagogo, hamba. Anikeni ikhanda umthetho. Hawu, sodla ngonyaka ozayo la, asho ebehubile itiye. Lalela-ke, ngifuna ukuxoxela indaba lana wena Mthetho. Ubusuzwile ukuthi uNondumiso lo ozalo Ntuli usebuyile enyuvesi. Hawu, kwasuka-ke lokho. Indaba iqala ngalesi sikhathi emotini kaSibisi naye lekhumbe eshayelwa lo mfana kaSithole lo nencegela nakho lokho mfanyana lokwaqonywa intombi yaseMatla mhlophe yasuka lapha yamshiya yaqonywa impondo ithemba ukuthi izodla imali yesokisi. Ngibona ngentombazane nesipakapaka yesisu esingakanani sona esigaka ungafunga ukuthi igwinya ibhola nedilamu ngaphezulu. Ithi le ntombazane kimi icela ukuzohlala nami. Bengithi ngiyayibheka. Hayibo. Ngoba engane kaMamkhize phela le uNondumiso. Yangixoxisa ingane. Hey, avilanda nansi ingane incane weMthetho. Uthi uba ubelanda uNondumiso phela. Ubumlandisa wona. Cha bo, uyena obelandisa mina. Mina ngithule lokhu ngivuma nje ngekhanda kuhle kwekula. Angithi uqonda ukuthi uyena obevuma ngekhanda. Cha bo, leli khehla awusezwe wena nasemadlebeni. Ngithi mina uyena obelandisa mina. Ngivuma yonke into ke mina beyisho ngaleso sikhathi. Oh, hayi. Sengiyakuzwa. Iyalanda nansi ingane incane weMthetho. Ungafunga ukuthi yaphuza utshwala bokufulela. Abantu bese bebuka thina ke lapho senginamahloni. Yazi bese ngilokhu ngiyibuza ukuthi sofika nini nje estobhini sehle bese siyahlukana. Ilanda ithini-ke ingane njalo. Ingixoxela ngeenkinga zayo. Angithi phela isimithi. Ithi imithi amawele umisho. Qagela ukuthi imithi soba. Ubani manje umithi? Hawu Mthetho. Kanti unjani? Sonke lesikhathi ngiyakhefuza nje mina wena ngilalele. Ngithi mina uNondumiso umithi. Oh, awu. Umithi ngempela. Qagela ukuthi umithi soba. Umithi somfana walapha nakancela. Nangi lona ushayela ogandaganda uhamba ethuthela abantu ihlabathi. Awu. Wena ukuthatha phi ke konke lokho kushoyo?
kusho yena Bela uNondumiso wasengicela ukuthi angisho kuba ukuthi uzodlula kwababa wengane wasale sehla khona kaNxele. Uyena osho njalo uNondumiso. Ehene nami ke njengesithunywa ngenze njengoba kushiwo. Awu. Ay. Yini manje? Wena ufike wathini khona? Ngasho phela ukuthi uthe uyeza kodwa uzolibala lapha kaNxele kubaba wengane. Kanti umthetho wakho njani ngempela? Ngani? Awusho. Ubekhona uNtuli? Bebekhona bonke nje ngaphandle kwaJabu. Ngiyacabanga ukuthi uJabu kulela Pakistan lakhe esitolo. Yazi? Naye kaphela lapha nesitolo. Elokho khuluma isingisi esibhedayo. Awusho. Uma ucabanga nje lengane kaJabu elenamafinyela ayizawula lona iPakistan. Hey, anginendaba noJabu mina. Mina nginendaba nalengane oyiqhathe noNtuli. Uyazi ukuthi uNtuli uzoyibulala le ngane? Nayo uNtuli engasayisabisi kanjeni ingane. Cha uNtuli ayihaba. Yipi manje ingane? Yena phela uNondumiso. Phela mina ngithe sengihamba kwaNtuli ngahlangana nawo uNondumiso esangweni. Wathi angimemeze uma wakhe. Kwavesena kwaphuma ibandla lonke la kaNtuli. Nayo uNtuli. Uyazi kwesinye isikhathi ngiyibuza ukuthi ngingawuvala kanjani umlomo wakho. Awu. Nangu umuntu engisuke la. Yini lenukayo? Ngathi konke eshayo. Sigqemeza. Mkhulu, ubekeni estofini. Irice. Ahokelisisa uMazondi. Uwafakile amanzi ebhodweni ngesikhathi ubeka irice eziko. Akhipha amehlo usigqemeza athu, amanzi. Amemeze sakuthetha uMazondi. Amanzi ebhodweni wafakile. Ayaluzisa amehlo usigqemeza. Cha bogogo, wena ushonga ukuthi angifaka amanzi. Wena uthena angivule istove ebese ngifaka irice ebhodweni elikhulu ebese ngibeka estofini. Asonga izandla umthetho abukela umabonakude ezwakala eshulo phansi ethi amen.